Young People's Choice. Intokozo FM. Young People's Choice. 15 minutes after the hour of 3 o'clock on Saturday Intokozo FM 101.2. Good afternoon, Tumela Molo Tima Cheroni. Atlethathe thuba sikubingele sikomla mnandi Groove Drive kama ngusiphamandla wakamsomi. Of course alaze kudaba ahambe ngedwa namhlanje I've joined by inkunzi inkaka. Wela boss. Unjani grand. Ikhona into ngayibuza ile unless masuphelelwa izona. Uright baba. Ngigrand kakhulu lamigama bangibiza bani Faith Amaria. Actually I am the president of the Babies on your radio. So uhlala kamnandi kakhulu khona usukile la khona namhlanje ngingahambi ngedwa njengoba seshilo usipha sithi Groove Drive usukini la khona namhlanje kuzoba mnandi kakhulu umntana sekhaya wena ongakwenza ukuthi ke uhlale nathi lapha ku www.intokozofm.co.za. Otherwise sikhona ke lapha ke kubani on frequency modulation it is 101.2 FM. This is the Groove Drive. Kuzoba mnandi kakhulu usipha usukini la namhlanje mhlambe ke asibonga kakhulu nje ozakwethatha behleli nawe bekulethele ke izinhlelo uhlelo hlabahlosile ke lapho uhlelo lamaskandi sikhuluma ngobani nje sipha masikhuluma usixofa sentombi insizwa sematshaleni madodizi kade ingaphelile hamsana nosiphalaphala sentombi intokazi yakhona nje ibhinqa lasemlaza lazi ibhinqa laselokishini ibhinqa laselokishini ibhinqa lasemlaza usiphalaphala sentombi. Amen. Congratulations to yourself, you made it on this day umhla kabani namhlanje umhla ka20 kena ke uJune 2020 kumnandi kakhulu sipha namhlanje siphethe namhlanje ohlelweni kare before siqhubele phambili nje Faith khona njani ke unokwanda wangqobo beshothi ngabe ihamba njani ke indabeni ihora kanjalo nophilisiwe wakasikhakanda uzothatha sibeke endimeni yezemidlalo thene ngabe zithini ke ezemidlalo kunakulo sikuphathe khona mlo Ntokozo FM sicela khona nje uhlale nje la uhlale khona nje uyibeke nje indlebe uzoshana niphela nje ihora esingakina lesithupha sindawonye uhlelo lethu namhlanje ke lumi kanjena ke bakwethu kunakulo nje sikuphathele khona kanti topic ethu yosuku bakwethu masikhumbula ukuthi ene siselsikwi youth month njengabantu abasha. Exactly ngiyazi mina nawe Faith we didn't get a chance to be here on the 16th of June kwabantu abaningi babade celebrate ke lona ke lo suku ngendlela ezahlukahlukene although sisekuyona nje bakwethu i-lockdown kodwa ke abantu ngathi ukuthi bakwazi ukuthi baligubhe ngendlela okuyona yona ke lo suku lentsha la ngomhla ka16 kona phela kuJune 2020 kanti isifiso sethu noma isihloko sethu silamhlanje sifisa ukuthi mhlawumbe njengoba siyouth ke yango 2020 sifisa ukuthi mhlawumbe kabe ngimaphi ama challenges esibhekene nawo singabantu abasha baka 2020 noma mhlawumbe kabe kuphi esikwazi ukuthi sikovercome sakulungisa noma sikachieve kuona nje lo nyaka ka 2020 siyona ke bakwethu intsha yangalesi sikhathi lesi kanti ke ohambeni kwale uhlelo sobe sikutshena ukuthi ke ama celebrate ngabe maphi ama celebrate okuyiwona a celebrate ke usuku lwabo khona namhlanje we are going to be telling you ukuthi ke who are you sharing your birthday with if it happens ukuthi ke wena you are sharing rather you are celebrating your day on this day. Exactly kanti kufanele uyazi 08171195 kanti sikhona nje kuzona zonke nje inkundla zokuxhumana Twitter, Facebook, Instagram, as well as all social media platforms. Nami, I am on every social media spectrum. I am on TikTok at @Faith_Amara. I am on Twitter at @Faith_Amara. I am actually on IG at @Faith_Amaria. Kuba mnandi ke nohlelo silada pultala tsukuzini ethene classic hamsana no Sizwe Ntuli. So namsana volumsaza good afternoon. Ukuhlangabezana nazo ziyabeka esimeni esibi nokuthi ushonele ngabazali lokho ngekwenza ukuthi ugcine soyenza amaphupha akangaqedile. Libelela phezulu kancane kilometer kuba half a mile kilometer lu 5/8 of a mile. Ngicela futhi kunye ukuthi izitishi zethu lezi ezihlugesi sezithanda ukuyidala Community radio station. Go 29 minutes after 3 o'clock right we Groove Drive isidlala mnandi nje ingoma kabani kazana ethi baleka right on the Groove Drive. Phambi kwaloko sidlaleke ubani ingoma emnandi kakhulu kabani kahlala Thukzini ethena classic we Groove Drive sishona khona ezindabeni. Is it
indaba zentokozo FM njengoba zinjalo. Likamnqehora lesithathu kumsazwa Kind of izindaba ezigcwele nezifundelo nomfundo biyela sawubona mlaleli. Uhulumeni wesifundazwe saseGauteng wethule uhlelo lokuhambisa abafundi uqinisekisa ukuthi ukusetshenzwa ngokulandelela imithetho ye-COVID-19. Lolu hlelo lokusebenza livumele abashayeli ukufaka imininingwane ngesikhathi sokuhamba ekseni nantambama lapho beqoqa khona abafundi. Lolu lwazi luzovumela abo babili abafundi nohulumeni ukuthi baqaphele ukulandelela imihlahlandlela ye-COVID-19. Ungqongqoshe wezokuthutha umnumzane Jacob Mamabolo uthi uma kukhona okungahambi kahle futhi kunemibuzo kufanele iphendule ngokuthi imoto ilithobele yini uhlelo lokusebenza luzokwazi ukusiza ukunikezeni imininingwane njalo. Kodwa ke uma umshayeli engafaki lolu lwazi labafundi uzobhekena necala lokuphepha kwabo. Izimoto ezihamba abafundi kuzodingeka ukuthi zibe nestick esivumelana nohulumeni. iSouth African National Taxi Council isandakho ngamafuphi eGauteng ithi izovala lesi sifundazwe ngomsombuluko ngemuva kokuthi senqabe ukwamukela uhlelo lokulekelelwa lomnyango wezokuthutha ngemali engango-1 billion amarandi ukusiza ukunciphisa umthelela we-corona embonini yamatekisi. Ungqongqoshe wezokuthutha ufikile Mbalula umemezele ngolesihlanu ukuthi umnikazi wetekisi ngamunye kungenzeka athole 500,000 amarandi umuntu ngamunye. Imboni ithi nani ngeke lanele njengoba abanye ababashayeli bezabalaza ukukhokhela ukufaka kwezimoto zabo. Abanini bamatekisi baphinde baveza ukunganeliseki kwabo ngemibandela aboshele ukubandakanya ukubhaliswa kwaba South African Revenue Service SARS nokuvulwa i-account ebhange lebhizinisi. Ngoboshwa abasola babili abaxhumene nokubulawa kwabantu ababili ababambeke ngenxa yongabi na petrol ko N12 ngoMeyi ngonyaka odlulele. Sisigameko sethusa abaningi ngonyaka odlule ngenkathi abasola abathathu bezama ukushisa imoto emuva kokubulala ababili abasebasha. Intokozo FM. Tibingelele naleli sports update usethulela uphilisiwe Sikhakhane. Kanye newly promoted player from the Mouth Justice Ski Challenge team ukusuthu udlulise amazwi okubonga emva kokuthola ke 3 years first team contract. And Stuart Baxter has officially signed to an Indian club. Kanti ke futhi uthi he'll recommend the South African players. Naleli simaba lapha ngamanje sophinde ngibuye ngawo ke 4 o'clock nasezigcwele.